Haleluya, haleluya, haleluya. Sacela ngesivale amehlo ukusikhulekele baMkhayeni. UnguNkulunkulu emazulwini phezulu, unguNkulunkulu emhlabeni, awuguquki, awunaso isithunzi sokuphenduka. Ulithemba labegula abantu selaphuma balashekela ngephezulu. As we are gathered in this place, uNkulunkulu wethu, we invite your presence. Thatha ilungelo, uNkulunkulu wethu ongcwele, uhlelo nezwi lakho kube sengathi uyaqala. Sifuna wena, uNkulunkulu wethu ongcwele, sifuna ubukhona bakho, sifuna ukwakhiwa kuwe, sifuna ukuqondiswa kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngakho-ke yonke imoya yobumnyama siyayithulisa, yonke imoya yobumnyama siyayixosha kule ndawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Yehlisela umlilo kule ndawo, mninimandla wonke. Siyathandaza, sibonakalise, uNkulunkulu wethu, singaphumi sifana nendlela esingene siyiyo egameni likaJesu Kristu oyiNkosi. Haleluya. Haleluya. Ngiyanibingelela ke bazalwane, lomi la phambili ubaba uShabalala kwa-E. Haleluya. Nomuntu okungikhombile ukuthi nami ngidlulise indaba. uNkulunkulu akubusise. Ngiyayithoba ke kakhulu ngisimi phambi kwenu, ngizokwethula inceku kaNkulunkulu noma ngizowelcome, amen, inceku kaNkulunkulu ephakathi kwethu. Umfundisi wami ke uqeda ukuhlala phansi, ubese mphakamisa, ngisezokuya lapho. Amen. Ngifuna ukuthi engifuna ukumwelcome ngakho uNkulunkulu iKZN neSouth Africa yonke uyayithanda. Ngiyaphinda, uNkulunkulu iKZN neSouth Africa uyayithanda. Akwenzeki angabi nawo umuno awukhombayo kumadoda azoma phakathi kwethu. Akwenzeki. Makubheke emuva, sibe namadoda abesetshenziswa uNkulunkulu kakhulu. Abanye siyabazi, oChilizo, obabungithi, obani bani, nobaba uBhengu, noRaina Bonke. Amen, haleluya. Umunwa kaNkulunkulu loyo. Namhlanje sihlangene la, sihlanganiswe uNkulunkulu ngecebo lakhe, ebeka umlayezo wakhe kule ndoda esimemile esinayo namhlanje. uNkulunkulu anibusise. Haleluya. Siyabonga ke bazalwane ukuba namadoda avumile nalalela uNkulunkulu ukuza phakathi kwethu. uNkulunkulu anibusise. Haleluya. Azokhuluma lokhu kusenhliziyweni kaNkulunkulu. Sinenhlanhla ke, sishayele izandla. Sinenhlanhla, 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 sinenhlanhla. Praise the Lord. Amen. uNkulunkulu akafuni icimi ilambu lakhe phakathi kwethu. Uyanithanda ngenxa yothando lwakhe. Noma emmisile, mhlawumbe wayengathandi nokuza nokwenza lento, kodwa nasubiziwe isigqila, uboshelwe, wenza noma yini. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, udele konke isikhathi sakhe sonke wazoyilahla phakathi kwethu. Haleluya. Khulekela nomndeni wakhe, sokhulekele baba bazalwane nomndeni wakhe. Abantu abasetshenziswa uNkulunkulu, uSathane akabafuni. Niyezwa bazalwane? Haleluya. Ngimalana ke bazalwane, ngithi siyakwemukela mfundisi wami, hlale ngizwa ngawe. Siyakwemukela egameni labafundisi bonke baseZakheni, namadoda namakhosikazi, ey'ntombi ney'nsizwa. Haleluya, amen. uNkulunkulu anibusiseke bazalwane nesupport yenu eniyibonisile ngale nciko. Anikwenzanga kuye, nenze kuloyo umthumileyo. Niyangizwa yini? uJesu njalo walethi nayikhuluma athi ubaba ungithumile, naye wenza lokho athunywe khona. uNkulunkulu anibusise. Ngiyabonga ke abantwana bami. Babethi ngelinye.